How's it? Hey, Why Lira Garden? Liberega Gamar. hey, Smaren. Witi mudimu pe. Where is the owner? Kamhara. Ngiyathanda ukunibingelela nonke abalandeli baleli page acethola ku-share pin comment wakho njalo ukulandela leli page. Kunqunywe owesilisa obizwa ngoLebusa ebona abasebenzi ba-Steers bexhaphazwa i-supervisor yaseZimbabwe. ULebusa uthola abasebenzi ba-Steers besebenza la ngaphandle benza ingadi becenta njengoba nje ubona la evidweni benze nje umsebenzi abangawuqashelwanga wona ka-Steers. Kuthiwa labasebenzi ba-Steers bayaphoqwa ukuthi benze imisebenzi kanje uma ngabe mhlampe kungekho busy esitolo. Le supervisor le kunene ubambisa ngisho nomgodi. Baqede emva kalokho beyokwenza ukudla le ngaphakathi esitolo uma ngabe sekukhona ibhizi. Okucika kakhulu abantu ukuthi lo supervisor uyishaya isifuba ngokuthi ungowaseZimbabwe futhi uzobanika noma ngabe yiphi imiyalelo. Hayi cha ngempela lento eyenziwe le supervisor ayikho yinhle neze ngoba ukwazi ukuthi abantu abenza ukudla abaphekayo bangasebenza mhlawumbe umsebenzi kanje mise bayabuyela futhi emakhishini bayothinta ukudla. Ngicela uthula ku-share pin comment wakho njalo ukulandela leli page lakho leli. I am the boss. You won't do it, man. Don't worry. You won't do it. Not when I'm still alive in this country. Stop touching me.